UJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabingelela kumkhulu nakugogo nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi ngenamandla igama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Mkhulu, ngilethe ubufakazi ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngilibonile lingisebenzela. Angazi ukuba bewungangifundisanga noma ubani ubungasifundisanga ngaleli gama ukuthi ngabe ngikuphi namhlanje. Ngihlangane apha emalangeni, ngike ngathi ngehla etekisini ngizihambela, ngiyahlala etekisini ngiyahamba ngiyacula. Kungumkhuba wami ukuthi uma ngihamba ngedwa ngihambe nje ngidumise endleleni. Okay, uma ngabe ngisadumisa kanjalo kuqhamuka umuntu ongubhuti nje osemdala athi kimi, athi ikhona into ehlukile ngawe. Bese ngithi mina kuye uJesu Kristu uyinkosi. Bese ephendula yena athi yimi uJesu, mawuthi uJesu usho kahle, yimi uJesu. Ngithi mina uJesu Kristu uyinkosi. Athi mina nginguJesu, nginguMesaya, ngiphethe iy'ncwadi zokuphila. Next kulo nyaka ozayo ngizoqala ukusebenza emhlabeni, ngilethe ushintsho ebantwini. Mina nginguJesu. Izwi likaNkulunkulu malikhuluma ngoJesu likhuluma ngami. Namhlanje ubona uJesu, yimi uqobo uJesu lo ngishoyo. Bese ngibona ukuthi i-devil worship le, unama-tattoo ebusweni, uzibiza ngoJesu, uzibiza ngoMesaya, umdukisi nje ofikile. Ngivele ngibize igama elithi ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, kuphele nokwesaba. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngithi nje angifuni ukuba yi-victim yale devil worship engidibana nayo namhlanje. Ngalibiza igama elithi uJesu Kristu uyinkosi, walokhu ephikelela ethi yena unguJesu. Ngalibiza igama elithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Kuthe ekugcineni wavele washo washo wathi yena ungumntwana kaSathane, usebenzela uSathane. Wazisho nje kanje, wazichaza kanjalo. Ngathi mina ngingokaJesu, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Somkhulu, bengibhekene naleyo mpi kodwa nganqotshelwa ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi, because uqhamuke ezongidukisa, eqhamuka ngegama elithi yena unguJesu. Bekumdukisa obefikile kimi ezongidukisa ngendlela abezongidukisa ngayo, kodwa igama likaJesu Kristu ophilayo linqobele. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.